Siyabingelela sinamukele ekhaya lapho sichaza khona amaphupho. Namuhla ke sizobheka izincazelo ngokuphupha imvula. Ukuphupha imvula kuvamise ukuba uphawu lwezibusiso, ukuhlanzeka, ukuvuselelwa noma izinguquko empilweni. Imvula iletha impilo ezintweni ezomile. Okusho ukuthi nempilo yakho ingase ithole ukuvuselelwa noma izibusiso ezintsha. Uma imvula inetha kahle futhi kamnandi, lokhu kusho ukuthi impilo yakho isizoya esigabeni esisha sokukhula, ukuthula, nokuthokozisa. Izinto ebezihamba kancane zizothuthuka kancane kancane. Kodwa-ke, uma imvula uyiphupha inamandla noma inesiphepho, lokhu kusho ukuthi kunezivunguvungu empilweni yakho, kodwa emva kwazo uzothola ukukhululeka nokuhlanzeka. Uma uphupha ubalekela imvula, kungachaza ukuthi uzama ukubalekela izinguquko empilweni yakho. Kodwa-ke, uma uyijabulela imvula futhi uhamba kahle nje kuyona, lokhu kungachaza ukuthi uyamukela izibusiso. Ngamafuphi, imvula ephusheni iwuphawu lokuthi uNkulunkulu uletha izibusiso noma ushintsho oluzoletha ukuthula empilweni yakho. Siyabonga, nisale kahle.